Yesilo. Phathela ukudla kwakho. Ah, my sister. Ubiza Mr. Pet. Mr. Lo, awubhekele lapha phansi la. Hey, funeke nathi la koma. Ususele isitori. Awuzina la. Bona ngale ndlini. Hey, Usesethethisa ubaba. mina ngakubona khona kuyinyoni lokhuya. Umntana wona-ke. Yazi ngisaba nje nokumbamba ngezami izandla. Lokhana ngangakubamba songupoqoze songani azokhona ngani ngakukhahlela njengebhora so ngeke. Hayi wena yazi into okumele wenze yini? Ukuthi umkhombise. Hayi ngeke mfana uyabona lo mntwana uyishama kanjani? Hayi, yikho umtshedeze eduze komlungu. Awungitsheli. Wena ngokhangele nje bona kungela kungaba lento nje ngaphuma phambi kwami la. Anti wena mtshedeze eduze. Then imali ingathandana lapha usuqala-ke. Aboni sebenza mina le dade. Aboni straight. Iplani. Uhlaza lokho lokumntwana lokho leyo kubona nje. Hayi, ndoda. Yazi kula emlonyeni. Ubabakhe so. Yazi into iphathe okwenze yazi inkosi yami ngizwe ngizwela njani. Ndiyazi ubaba lana Yazi kuyabahlupha konke ngisho ubhuti wakhe imbala kumuzwa. Yazi and abakhulumi and abantwana aba-straight. Asisesakhona. Hayi mina vele into ayenzayo ngithanda. Amazolanza meqa. So wena ubona ukuthi kwaba liphuzu leli ukuthi kanjani? Hayi wena umlando. Umtshedeze eduze. Hawu. Hayi. Umtshedeze eduze. Ukho mlungu. Anti acabanga ukuthi uqale ukuthethisa. Ngizambambe lapho. Busisiwe! Busisi! Where is that stupid girl? Why everywhere is like this? Hey! She didn't even wash dishes. Where is she? Let me check. Hey! And I knew it. I knew it. With a gate man. Yeah. So hayi I knew it. I knew it. You are mad. Hey, All of you are stupid. You are crazy. What are you doing here? Subject this idiot, this pig. So you are eating this in my father's palace. You are eating. Even you are eating bread. Do you know bread in your village? Yes, we know. Are you mad? You think Are you talking to me? Are you talking you to think me? ukuthi you think this thing isikositala ukudlela ngakini Are you wena? talking to me? Are you crazy? Hey wena. Wena. If I Yeah. Fusak. Damn it. Ubona khona into kwakho khona uzambe uyekhala ngakini le. Uzambe etshela ubaba ukuthi mina ngizakushaya mina. Bengingela awulambulelo eh? How dare you touch my hand? How dare you? Shut up. My father will know about this. Hamba la. My Kweka. father will know about Hamba manje. Damn it. Uqala nje ukuthutha nje kumthanya la your shit. Hayi khona kumele ugane mntanami. Kumele ugane mntanami ube nomndeni wakho. Ube nje ungafani lo sisi wakho yena nje hayi ukhanda khisa uzothola indoda enjani. Hayi dade baba hayi hayi. Hayi hayi mntanami. Mina vele ngifuna vele ezicathulweni zakho. Angazi ufuze bani. Mina vele anginyive ngilaleli into zokukhuluma. Hayi ngithathe nje inguduso yakho nje ngishade nje. Eh hayi mina Ngazi nje imali khona. yikho ngikutshela ukuthi mina ngilandela ezicathulweni zakho. Yeah. Hawu. Na, buka manje, buka, suka lapho, suka lapho, suka lapho. Suka lapho. Buka, buka, buka. Okwenze Buka lapho, buka. utheni? Ngifuna ukutshela ngayo. Utheni? Utheni mntanami? Awuthule phela ngathi manje ungabulokhu uyalukhala. Utheni? Awumi. Ah, nje, la. Ethi mina again. Squeeze my hand. Get me again. What happened? I want get to this for the stupid. Yeah. Ukulayile, ukulayile. Uyinkinga wena, uthule futhi ulokhu ukhala. Umekele lo kayathobe lo. Awula endlini ubhalisa ethi mina ngokhalayo. How dare you touch my hand? Hayi thula mntanami ngizomkhuza mntanami. Ngizomkhuza khuleka ngizomkhuza mntanami. Ngizomkhuza. Awulayile, uthule lapho. Hayi Even your son, even your son is laughing at me and you are watching him. No, hayi. Ndoda suka lana ngikhulume nomntanami suka lana. Awulayile, ngathi angakuphinda futhi. Thula mntanami. Ngizomkhuza uGetman, ngizomkhuza. This is a thing. I will make sure I will slaughter him. I will make sure I will do that. I will make sure I will do that. Ngizokhuluma naye uGetman. wakho nje ambize ngikhulume laye. Hamba ulale nje. Hamba ulale nje. Eyi. Get man. Get man. Awu, my prince. Oh, oye. Awu, uyaphila mfowethu? Ah, mna ngazi gazi urathi mos. Hayi musha. Antsho phela. Hayi. Sisonke baba. Eh, Hayi, uyeza udade lapho ufika endlini yazi. Uyakhala, uyakhala, uyakhala uthi wena umthetho nzima. hawu baba. Hayi, Udade wakho lapha ufika ungithola ngilo sisi la. Usisi uzongenzela nje into yokuthi ngilami ke ngiziphoyise. Okwengesethunjini. Hawu uyafika uyachinga mani. Sizohamba songokhala sithi hey mina ngithilisana sakhe. Hey, sikhuluma isingisi sakhe leso la uyasasingisi sakhe vele athi. Umlayile. Yazi mina kade ngamanye amagama ngathi wena umlayile. Anto phela. Uyinkinga lo dade. Kade usufika ekukhala kubaba bale. Ye. Vele Hayi. mina angazi unjani lo dade lo. Umlayile. But ngezindlela. Umlayile. Anto phela. Amlayile. Manje inkosi manje yona ithini inkosi? Angeke Hayi, ngikhululeka. Yonke into ngizoyihambisa ngomumo mina. Anto phela. Ngeke uyahlala. Hayi ngoba umsebenzi wamphelela lapha. Hayi. Kulezi lo ngikhona mina. Alright. Yazi vele into yakhe lo. Anto phela. Awusho mfowethu. Intombi le owayivulela igedi lapha laphana. Awusho mfowethu. Uyibona njani wena? Hey, gabe yami, ngasho. Ngithi hayi laphana. Angangambeka nje umfake lapha nje bebe Mrs Princess nje lapha. Ebekotizela nje lapha phambi kweking nje bezenzela nje. Angisho vele. Hayi akukhethile. Nami ngimbonile ebusibili ukuthi ngiyabona ukuthi hayi. Kodwa hayi Phuma la inkinga engilayo wasibona. lapha bafo wami ukuthi njengoba udade yena. Yazi lo muntu uyinkinga ngizombisele e-college uma ungani kunzima ngoba Akungona isikolo ngoba Ngeke hayi ngikhone. akasifiki kahle. Hayi. Yazi kunzima lama mfana left and right izona le. Kade Hayi ngeke. Ukubuya manje endlini yami la ekamereni lami uyangithola ngiyafona. Ngithe ukuthi uthatha nini? Kwangithi ngingamthatha unkosikazi wakho ngibuyele la uzomhlukuluza njengoba Vele ngeke akwazi ukuhlala naye. Hayi khona mina inkinga ngikufuniyo manje. Kodwa wona laphana emntaneni lwana kumele uqinise amagama straight. Antsho phela. Ngajabula kakhulu ngisho ubaba wakho manqaba funa suthethe intokazi nje. Hayi lafana lami. Umntana ngoye basubekekile, uthobekile njalo futhi ngibona le ngqondo. Antsho phela. Hayi right. Umuntu okwazi ukwenza ibhizinesi. Umfazi wife material. Ya. Antsho Hayi. phela. Nami ngibonile sibili hayi loo ntokazi uthiwa inhliziyo yakhe. Hayi. Ithethe sibili so hayi. Ngizathi ukuluma luma naye amathambo engqondo lapha ngithi ukubone ukuthi singakuhlanganisa njani kwento yakhona hayi ngoba kumele ubuye emagcekeni akithi la. Kumele udinge futhi maybe umenzani uzothi uzofuna ukuthenga like amaqanda Hayi, uyabona kade wena vele uyakwazi Yazi ukuhlapha. imfumbona vele, antsho phela. Uhlala ibhobho vele. Hayi ngiyayizi point yakho baba. Awuthi ngihlale phezu kwalo lolu daba. Antsho phela. Hayi kulungile mfowethu. Ayiyobe mzane, yobe. Hayi sha, kulungile baba. Alright. Who's calling me? Who's calling me? Hello? What do you want? Hello? What? You are joking. You are playing. Are you? Yeah? What? After eating my money, you are telling me it's over. Are you okay? After all I did for you. No, this can't be true. No. After eating my money, no. Hey. Kathi wakhala kwenze njani futhi? Sokwenze njani wena? Sokwenze njani dade mntaba? Mntaba. Sokwenze njani wena? Dade sokwenze njani? Khuluma nami phela sokwenze njani? It's my money and they run away. Awu. Sokwenze njani manje dade? Kwenze njani? It's my money and they run away. Danke. Unikelani indoda imali, indoda uyinikeza imali. I loved him. Manje uma umthanda usumele umthandela ngemali. Manje mina ngiyomele buye kunikeze wena imali, manje wena ungasuke uthathe imali unikeze yena. Buka manje, buka. Iyakhala manje uyahlibilika khonapho. Uthi manje khala yini uyasiza? Ukukhala kuyasiza. Ah, izinto zakho ungaboyenza ezinye izinto mntaba beza kuhlupha kusasa. Okay, uGetman wenzeni? Wenzeni uGetman? Wenzeni uGetman? Wenzeni? UGetman ingayinhlanga lutho. Wena bhekana nenkinga zakho sebekuyalile lapho lemana noGetman. Awume kancane mandawo, ha? Awuthule futhi thule thule. Ungakhalela indoda, ukhalela indoda. Ungakhalela indoda umuntu okudla imali. Hayi awume kancane mandawo, awume kancane. uGetman wenzeni? Awuthule kancane. Ha? Ngase into zabafana. Brother, you're walking away from me. You are walking away. Hey, ngivele kuphekweni la ekhaya. Hayi, umuntu nje laphana namanzi nje kube. Busisiwe. Ngivele kuphekweni kwa. Hayi. Hawu. Usani kahle mfethu. Iyakhala imoya. Hey, who's that? How. Hey, my business. How? Hey, what happened? How man, masukhala kanje so. Sorry man. Hey, madam boss. Ay. Inda. Talk to me. Hawu bantu, ungakhali phela, thula. Hayi bantu, thula. Masukhala so manje asajabule manje. Thula manje madam wami. Ngikuyini? Hawu bantu. Masakhuluma so. Thula phela. Thula. Inkosi yami ingaphi namhlanje? Angimabhekidwana nje namhlanje. Hayi. Ye wena Busisiwe. Ungakubona. Ye Busisiwe. Babusi. Awuzombonisa la. Thula phela, thula. Hey. Nawu umthulisele usisi lo manje siyafika emsebenzini wami ngaye. Kaze sifika abaphathi lapha hey. Isala hey. Max.